So khona isichiso samazambane. Uthathe uhlanganise uthinthini into zakhona, uthathe izambane ulibophe beke la. Libole. Lapho lo muntu uzoqala ngakephi? And yena akazizwa. Akazizwa kube khona isichitho sokuthi uye ehlathini ufike ngikunika imithi utoilet khona lapho umuntu kube ukuthi unuka angazi ukuthi ngiyakwazi ukuva anuke ufike utoilet hlanganise nemithi ukhuluma ujike uhambe lo muntu uzoba naleyo nkinga khona isichitho sabantu besifazane sangaphansi kube ukuthi umuntu uphuma amanzi unama infection la ebethi bemnika ama antibiotic bamnika ukuthi kungasizi kumela yenyangeni kube khona ukuthi umuntu athathe impahla yakho insila yakho either your bra or your pants lento yamantombazane yekani ukushiya izinto ezindlini zabafana ngoba ngizofika mina ngithule kodwa ngiyithathe